Thank you, Jesus. Let's raise our hands, bazalwane, and fix our eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. In the name of Jesus. Hallelujah. Ngcwele, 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 ngcwele. Uzalise umhlaba ngobuqaqawuli bakho. Yamkela indumiso. Ngcwele, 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 ngcwele. Uzalise, Uzalise ngobuqaqawuli bakho, ngobuqaqawuli bakho, Jesus. Yamkela indumiso, yamkela, yamkela indumiso. Ngcwele, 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 ngcwele. Uzalise, uzalise ngobuqaqawuli bakho, ngobuqaqa. Yamkela indumiso, yamkela indumiso, yamkela indumiso. Ngcwele, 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 ngcwele. Uzalise, uzalise ngobuqaqawuli bakho, ngobuqaqawuli bakho. Yamkela indumiso, yamkela indumiso, yamkela indumiso, yamkela indumiso, yamkela indumiso, yamkela indumiso, yamkela indumiso. Praise the Lord. Let us all pray. Just one minute. 1 minute sonke sithandaze ke sibonge. Baba wethu, siyabonga. Ola bakhapha mandeke libakhapha la baba baba. Oh kiribashia mandeke pala baba baba. Urama kapadoshe enda makadosha. Elelelele kebosha baba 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 kondolo bokosa. Rapakata pale kelele kebosha la baba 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 baba. Glory, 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 glory. Hallelujah. Moshanda makadobosa. Eh, shada baba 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 baba. Onda makadabako sekeri bahaya. Ura mayeketa pala mandose. Ura kapale lebosia mahane. Bayethe Nkosi yenkazimulo. Bayethe mafunga angajiki. Unamanele besuka pala makadabaso. We bless your holy name. Your name is above all other names. Father, you are exalted far above all other gods. Yes, my Father, you are in control. Lamasuka pala. Nothing can stand before you. We glorify you, we bow before you. Oh God, you deserve our praise. You deserve adoration. You deserve honor and the praise and worship. Uramanose ketapala. Bayethe Nkosi. Bayethe mafunga angajiki. Kuwizolo. Kuwe namhlanje, kuwe naphakade. Pave the way. Siyabonga Baba. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Singashayela uMoya oNgcwele izandla ezinkulu, bathandekayo. Praise God. Hallelujah. Be seated. Siyambonga uNkulunkulu, sibingelele our program director uNdabezitha. Sibingelele ubuholi bonke basekhaya. CKC, all the teams and the workers of the house. Sibingelele kakhulu abazali bethu, ubaba nomama uMahlaba. Bathandekayo, sibonga uNkulunkulu ngabo nje, shaya izandla ezinkulu ngegama lika Jesu. Amen. Kuyi-honor enkulu nenhlonipheko, bathandekayo, ukuba siphinde sine phambi kwenu ukuzokhonza. Siyafisa ukumbonga uNkulunkulu kakhulu. Especially to our parents. Ngisahlezi phansi la. Kukhona into ebekekayo enhlizweni yami ukuba sibonge uNkulunkulu ngabo, especially kimina ke particular, ukuthi uNkulunkulu abenze bathi pass the baton to us, njengoba siministerisha nje nomfowethu uJobe, basinikeze ibaton right from their hands, singayicoshi phansi. Mhlambe ngeke nibe nakho lokho esinakho, ukuthi njengoba siministerisha, it's a part of growth to us. Siyambonga uNkulunkulu ngabo kakhulu ukuthi basinikeze this opportunity to exercise our gift bese khona, so that sibe nethuba elihle. Whatever esikushoyo kuba contrary to the scriptures, sikwazi ukulungiseka. Iyona nto ke engiye ngiyithande ever since nje ngingakashadelwa, ngisesemusha, ngangayifuni indaba yokuthi ngikhonze. Na kuthiwa ngicele kwi youth, ngangingajabuli mangikhonza bengekho abantu abadala. Ngangiba nomkhuleko njalo mangiceliwe ukuthi ngizoshumayela, ukuthi engathi bengaba khona nje ama elder nomfundisi abe khona. Angithanda ukushumayela kwi youth yodwa. Amen. So abantu abadala uNkulunkulu asinikeze bona ukuministerisha ebukhoneni babo bekhona kuyasigayida. Kunezinto engingakwazi ukuzikhuluma, engeke ngikwazi ukuzikhuluma noma kuthiwa ngiba tempted, ngoba phela uma usebenziswa uNkulunkulu, when God is using you, kuyenzeka ukuthi ube nale element of excitement, uzobe ube nama extremes. Amen. Yeah, uzobe nama extremes. So if you are ministering in the presence of the seniors, uba limited, uba sure, fanele wenze sure ukuthi ukusebenza kwakho is within the boundaries, alibonga igama lika Jesu, of the word of God. Awudlebeleki. Ingakho akulungile ukukhonza kwe-youth iyodwa. Siyadingana sonke, bathandekayo. Amen. So ke siyabonga kakhulu, babushengele nomama. It's an honor really to us. Asazi singakubeka kanjani, kodwa siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu uyabeka enhlizweni yami ukuthi njengebandla we need to align ourselves with what God is doing now. Uma ufunda, ngiyedlula nje labathandekayo, incwadi ke kaPeter yesibili, Second Book of Peter. Siyadlula nje la, ngicela nje mhlambe siyifunde. Uchapter 1 verse number 12. Verse number 12. Yeah. Ngakho ke ngiyakuba yilokhu nginikhumbuza njalo ngalezo zinto, nakuba nizazi, nime niqinile eqinisweni elikhona. Okay. Kukhona le ndawo esegcineni. Ngicela ukuyifunda ngeEnglish. Kuthiwa, "Therefore I will not be negligent to remind you always of these things, though you know them," bese kuthiwa ke, "and are established in the present truth." Established in the present truth. So uMoya Ngcwele uya emphasize enhlizweni yami ukuthi we need to align ourselves with what God is doing now, with the present truth of the Holy Spirit. Amen. God is progressive, is not stagnant. And if ibandla lizokhula, liprosperishe from generation to generation, that church must determine to be responsive to the present truth. Because every generation must hear the Rhema word of the Lord for its own generation. Amen. Uma ulifunda ke iBhayibheli ke, liyakuveza ukuthi there is such a thing as a present truth. UNkulunkulu has got a now word, as I've said, or a present truth for each and every generation. Ingakho incwadi yamaHebheru chapter 1 verse 1 and 2 ithi, "God who at various times and in various ways spoke in time past." Ngoba kwi generation ne generation uNkulunkulu has got a specific word. Kuthiwa ke, "God who at various times and in various ways spoke in time past for or to the forefathers by prophets," bese kuthiwa ke, "has in these days spoken to us by his Son." Okusho ukuthi ayikho igeneration engenayo i-present truth word from God okufanele ukuthi basibe established kulona. Amen. Okay, uma njengoba ngithi ngiyedlula bazalwane, praise God, ikhonto engifuna ukuyichaza la. I-stagnation in the church sidalwa ukungabi open to the speaking of God. Yingakho kufanele, as a church, angikhulumi la specific to the CKC, ngikhuluma ebandleni lika Kristu. As a church fanele sazi ukuthi akwanele ukuba sakhiwe ngama sermons nangama teachings, abalulekile nendawo yawo, but we also need fresh messages from God, ukuthi uNkulunkulu uthini manje ngebandla. So abaseFesu 3, lento ngibhalile la, abaseFesu 3 verse 3 5 9, ngizoyifunda mina for the sake of time. Uthi la uPaul, "How that by revelation he made known to me the mystery which in other ages was not made known." Okusho ukuthi uNkulunkulu kuba khona amaqiniso, ini bazalwane, awagcinela igeneration ethile engawambuli, ngoba kuthiwa lapha lezi zinto uNkulunkulu azimbule kimi mina Paul manje, akazange azambule in past generation. "How that by revelation he made known to me the mystery which in other ages was not made known to the sons of men." Bese thi ke, "As it has now been revealed." So when we speak about a new word, asikhulumi ngezwi, a new truth outside the Bible, kodwa uNkulunkulu illuminate us, ambule amaqiniso ebekade efihliwe in the scriptures so that we may be established in those truths. So ke istagnation ebandleni sizalwa ukungakholelwa ukuthi izwi likaNkulunkulu is a progressive revelation. Izinto uNkulunkulu angazange azambule kobabungidi, kobabubhengu, kochiliza, uzireservele for our generation. So when God reveals things, ungathi abazange basho, uyasho uNkulunkulu, akamile ukukhuluma. God is still speaking, akagcinanga ngoba bubhengu nakongidi, usakhuluma namanje. Bamba ke, uthi ikhona into ofanele sibambe la, uthi as it has now. Hey bazalwane, ilento ebambezele ibandla ukuthi lingayi phambili. Amen. Okay, khona ngizoyikhuluma la. Uthi lapha ke, as it is okay, ngithini manje, "now been revealed by the Spirit to his holy apostles and prophets." Bamba leyo ndawo ke. Le revelation uNkulunkulu ayambulayo for each and every generation, God is using two offices. Uyambulile ngomoya oyingcwele kubapostoli nabaprofeti. Bese athi verse number 9, "And make all see what is the fellowship of the mystery which from the beginning of the ages has been hidden in God who created all things through Jesus." Right, why this revelation is revealed through the apostles and prophet? Ephesians 2:20, nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. Bamba, asakhiwa phezu kwabapostoli nabaprofeti, sakhiwa phezu kwesisekelo that is laid by their ministry. Ngamagama, sakhiwa phezu kwe-revelation that is released by the apostolic and the prophetic. We are built upon the revelation that is released by apostolic and prophetic. Show me a church and stagnation. I will show you ibandla that is lacking apostolic and prophetic. So the church is built upon the foundation laid by the apostles and prophets. And you must understand ukuthi this foundation is not apostles and prophets themselves, as I've said. Instead, it is a revelation of Christ that is released by their ministry. UJesu uyabuza ukuthi abantu bathi ngingubani? Only Peter owanikeza impendulo ephelele. Wayesethi uJesu ke lokhu Peter awukwambulelwanga inyama negazi. Kodwa ukwambulelwe ubaba osezulwini. Bese ethi ke upon this rock I will build my church. Ngamagama upon this revelation you are releasing. I will build my church. So mayethi uNkulunkulu besakhiwe phezu kwesisekelo it's a revelation of Christ and this revelation is a progressive revelation. Okumele ibandla lakhiwele phezu kwayo. Siyahambisana bathandekayo. So ke ibandla likaJesu is shaped and is being built by the revelation or the revealed word that he is speaking through this ministry gift. Lapha ku verse number 9 kuthiwa and make all see. I wish you can read that one in Zulu. Awufunde Ephesians 3 verse number 9 and make all see. Ephesians chapter 3 verse number 9. Verse 9. Yeah. Nokubakhanyisela ukuthi luyini uhlelo lwemfihlakalo ebifihliwe kwaphakade kuNkulunkulu. So isiZulu lithi nokubakhanyisela ukuthi luyini uhlelo lwemfihlakalo ebifihlakele phakade. Kuthiwa ke la and make all see. KwesiZulu kuthiwa bakhanyiselwe make all see. Leli gama lika see lisho to brighten up, to shine, to enlighten, to illuminate. Amen. To give light or cause to see. Abapostoli laba nabaprofeti, they cause the church to see. Part of i-grace uNkulunkulu ayinikeze abapostoli nabaprofeti is to cause the saints to see and perceive the mystery of God. Kumnyama ebandleni if there is no apostolic and a prophetic. Lelo bandla liba traditional, lingabi spiritual. Abaprofeti, they are always pointing a way. Here is the way. Amen. Here is the way. So, uma efika uPaul ebandleni laseEfesu, kwangaba ibandla kwakusema disciples bekhonza uNkulunkulu ku chapter 19 book of Acts. Ngoba when uNkulunkulu ibandla elibusisa ngeapostolic ministry and prophetic ministry, there is always a progress. Lama ministries ale advance ibandla liyongena eCanaan lalo. Ubafice bekhonza uPaul. Manje kwasho ukuthi kufike an apostolic gift in the house. Uthi ke selokhu nakholwa. Amen. Ngoba lama ministries are always advancing us. Selokhu nakholwa nake namamukela na uMoya oNgcwele. Bathi azange sizwe nakuzwa ngaye. Alithameni ibandla. Alithameni ibandla. Asizange ngoba uma sizoya phambili we must be honest. Ungashayi ngathi utholile kade awukatholi. Uzogcina ungatholanga. Ukhiye wokukhula enkosini, be honest before God. Bathi asizange sizwe nakuzwa ngoMoya Engcwele. Waqala ke manje uPaul wabafundisa, wa-introduce the doctrine of the Holy Spirit, wabafundisa ngoMoya Ingcwele, maqede wababeka izandla, yashintsha inkonzo, kwaqala kwaprofethwa, kwaqala kwakhulunywa ngezilimi for the first time. Khola bashanda, nikhona abathandekayo? Ngeke ibandla likaJesu libe stagnant if we allow these ministries. Yingakho ke these are the most ministries ezi-attackwa uSatan. Once uNkulunkulu wa-raise uElijah, the kingdom of darkness will raise Jezebel. Ngoba i-prophetic ministry iyamelana nesystem ka-Ahab, iyamelana ne-governmental system ka-Ahab, ngoba leyo system is being influenced by the spirit of Jezebel. Abaprofeti, they expose the spirit of Jezebel. Abapostoli, they destroy it. Glory to Jesus, hallelujah. Now uElijah wadlala irole yokumexpose uJezebel, but akazange akwazi ukumbulala, wambalekela after sem-exposile. Kwafanele inkosi igcobe uJehu with an apostolic mantle to destroy Jezebel. Khola bashanda. That is why these ministries ziyadingana. Abapostoli abasebenzi kahle bengekho abaprofeti, ngoba oku-expose uElijah, uJehu uzawudila nakho. This is a time of crushing the head of Jezebel. Praise the Lord. Hallelujah. Abaprofeti bazawuphuma emgedeni. This is their season. Glory to God. It shall come to pass after this that I will pour my spirit upon all flesh. Your sons and your daughters, they will prophesy. This is the time ukuba ibandla limove in a prophetic. Shukapala mahanda. Kela bahaya bakosai. Ake ngikutshele, noma ngaba ufundanga, awuna theology, kodwa isizini iyakuvumela, you can be used by God, ngoba once umoya wathululwa, sons and daughters, they will prophesy. Korabasha kenda masoya korababababase le kapalamana. Emabandleni amaningi kusema cemeteries, kusecwaka college, ngoba there are no prophetic and apostolic. Noma abanye bekhona, umoya kaJezebel ubavala umlomo, ngoba uSathane uyayazi ivoice yompostoli, uyayazi ivoice yomprofeti. It becomes a weapon. Ivoice yompostoli, ivoice yomprofeti is a weapon. Glory to Jesus. It shake the throne to equip the saints, ngoba isikhathi se-saint movement lapho uNkulunkulu khona ezawusebenza ngebandla lilonke. Glory to God. Ngegama likaJesu, siphelile isikhathi sama-individuals. Inkosi ivusa ibandla, ngoba le chapter esizoyivala, sizoyivala sinqobe sonke. We are going to close this chapter. No one will be praised, but ibandla will receive a victory lilonke. Imaya makapalobosa. Kerabahana bakosa. Njengoba ubona nje uma liqala ibandla nama local churches, the first century aqalwe ngabazalwane who were scattered, aqalwe ngo no name. Amabandla ase-Antioch ngeke uzwe kukhulunywa ngefounder yakhona ngoba aqalwa ngabazalwane behlakazekile. As they were scattered, the Bible says they preached the word of God kwaze kwaqaleka amabandla. Ngalibonga igama likaJesu. Don't wait for a title before you work. Don't wait for a status before you work. For the fact that you are anointed, you are baptized by the power, that means you have got something to do. Ngoba uMoya Ingcwele mayifika emntwini akafiki empty handed, ufika phethe. Ephethe ama gift. Into equalifya umuntu ukuthi abe isikhonzi endlini kaNkulunkulu yiqualification yePentecost. Asisebenzi ngamajazi aseUnisa endlini kaNkulunkulu. Asisebenzi ngamajazi asema-universities. Sisebenza ngejazi lePentecost. Ake sithi amen sonke endlini. Sisebenza ngejazi lePentecost. Uma wehlelwe ngamandla kaMoya Ongcwele, wembathisiwe, la uMoya Ongcwele afikele khona akuthuleki. There is a movement, kuba khona into efuna ukwenza once wembatha. Libonga igama likaJesu. Yay, once wembatha kukhona into ethi I must do something for God. Alibonga igama likaJesu. You can't be baptized by the power and remain silent. That is why, bazalwane bami enkosini, three things nobaba umpostoli uvamise ukukhuluma ngalezi zinto uSathane azizondayo ebandleni. Number 1, it is a ministry of prayer. Number 2, the ministry of the word, which is a sound doctrine. Number 3, indaba kaHoly Spirit. That is why bambalwa abafundisi abayinikeza isikhathi bafundise ibandla ngoMoya Ongcwele kuze kwenzeke, bangafundisi theology kodwa bayifundise ize yenzeke, ngoba awukwazi ukukhuluma ngoMoya Ongcwele bese yathule, be quiet. Uma kukhulunywa ngaye uyasabela, akasabeli nje asho lutho ngaye. The doctrine of the Holy Spirit must come back to the church. Glory to Jesus. Ngoba isikhathi lesi sokulayitwa kwempungushe ikaSamson. Silayita ngesifundiso, silayite ngobhabhadiso lukaMoya Ongcwele. After that, ayeye emasimini amaFilisti. The church is coming. The church is coming. We are going to possess all seven mountains. Ngegama likaJesu. Because we must disciple nation. Alibonga igama likaJesu. Umhlaba wonke sizowubamba la, uzoba sezandleni zebandla before rapture. Before rapture umhlaba sizobamba esandleni, uzoba la esandleni sebandla. God is raising Joseph of the time abazongena kwi-mountain of economy. Alibonga igama likaJesu. God is raising Daniel of the time abazongena kwi-mountain of politics. Alibonga igama likaJesu. The mindset of the church must be changed. Akukho la singenyathele khona. Njengoba ibandla kuthiwa lingumzimba kaKristu, the only way uNkulunkulu akwazi ukuthinta ngayo umhlaba, uthinta ngomzimba oyibandla. Yingakho kuthiwa uJesu hlala la ngakwesokunene ngize ngenze inyawo zakho zibe senabelo sezitha zakho. Alibonge igama likaJesu. Now i-generation, ibandla ley'nsuku zokugcina will become a foot of Jesus. Unyawo lukaJesu azonyathela ngalo iy'tha zakhe before rapture. Engathi namhlanje kungaba yilona lowo athi, "Moya Oyingcwele, mawusebenza ungangishiyi ngaphandle." Ngegama likaJesu, Moya Oyingcwele, mawusebenza, don't leave me behind. Alibonge igama likaJesu. I want to be in the forefront. The glory of the latter house will be greater than the glory of the former. Umjezi ogqokwa yi-team for i-final awubi ordinary. Uma kusadlalwa kusenziwa nama-semi final, bangagqoka noma ngabe ngumuphi umjezi, kodwa ukhona umjezi ogcinela i-final, kazimulo yendlu yokugcina iyakuba nkulu kunenkazimulo yokuqala. Singabantu bomjezi we-final obizwa nge-better glory. Kunomehluko phakathi kokusebenza nge-anointing nangokusebenza nge-glory. I-anointing ukuze isebenze ifuna ukuthi ngibe khona lapho mina personal, physically, ngenza izinto, kanti i-glory iyangifikela ngingakafiki. Ubaba uJinda mayoshumayela Eastern Cape, uma ngigoda kahle, gibela iflight eKing Shaka, I mean eWakuthamba, gibela iflight, kwakhala amadimoni etendeni. Alibonga igama kaJesu. Athi uJinja uyeza, akhale sagibela iflight. He was operating in the glory. UJesu before afike eMagadara, iglory yawela namazwi athi, "Let us cross over to the other side." Yawela iglory, ama izwe laseMagadala, the kingdom of darkness ya raise umoya, kwasuka isiphepho lwandle. Ngoba lamagama athi, "Let us cross over to the other side," uJesu was addressing two dimensions, physical and spiritual. Why address abafundi bakhe bezwa two lamazwi athi, "Let us cross over"? I address the spiritual realm, the spiritual atmosphere yaseMagadara. Izoba njalo iministry yebandla einsukwini zokugcina. The territorial spirit yendawo, uma sikhonza la e-CKC, umoya wendawo, the territorial spirit, ulamashukataphala kerabashanda kotapakate rapakatorabahande shukapala kereshotapa. We are going to shake the territory. Ake ngintshene, bathandekayo, izinto sizibona zenzeka kwi-Old Testament ezinkulu. uSamuel as a principal esikoleni sabaprofeti wakwazi ukuba ne-spiritual authority kwindawo yaseRamoth la kwakunesikole khona sabaprofeti. Waba ne-authority over the spiritual atmosphere salowo ndawo, waba in control in such a way that uma uSaul ethuma izithunywa zakhe ukuba ziyofuna uDavid, kanti uDavid useviyweni labaprofeti where uSamuel ene authority over the spiritual atmosphere sakuleyo ndawo, zithe mayifika ithunywa ikaSawuli, zakhohlwa iagenda yazo, zajoyina ukuprofetha. Izoba njalo into yobandla. The agents of darkness zizothunywa ebandleni, uma zifika la, they will bow to God's agenda. Glory to Jesus! Hallelujah, hallelujah! The territorial spirit is going to bow and be submissive to the authority of the church. God is going to change even the way we worship. Mabengena abantu emabandleni, izophela indaba yokuthi bathi, "What a powerful pastor." Bazothi, "What a powerful church." Is all about the body. Is all about the saints. Alibonge igama likaJesu. Alibonge igama likaJesu. Alibonge igama likaJesu. We are going to destroy them all. Zonke ikaSathane zizobowa. Whatever spirit of the devil is going to bow. Amandla ebandla yabuya. Leli Phasika, iPhasika le restoration, ziyabuya into zebandla ngegama likaJesu waseNazaretha, because God is at work ngebandla lakhe. Lamakabaso. Can you lift up those hands and begin to connect ngegama likaJesu? Ikhonto engizwayo, bamahlaba nomama lapha endlini, uNkulunkulu kunezinto azehlisayo, kunabantu abaraiswayo abazoba inkinga in the kingdom of darkness. Woo! Hey, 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 yeah, hey, yeah, oh, yeah, oh, yeah, hey, alamandosaya ikatapala. Begin to connect ngegama likaJesu. Begin to connect ngegama likaJesu. Begin to connect, begin to connect, begin to connect. Elano, hey, urianda makadosa. Ibandla liyathandaza, ibandla liyathandaza. God is at work. There is an impartation. Kurabahande shilaya kura. Ngokuyithaba kukhulu, babushengene, ngicela sibabeke izandla. Mama, ngicela sibabeke izandla. Yeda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 . Eh, shaya ya da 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 da. Athandaze kwi-mic. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hey, Moya Ingcwele, have your way, have your way. Have your way, have your way, have your way. Touch each and every one of us. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. You are a mighty warrior in the army. Oh, hallelujah. Siyabonga, Captain wempi. Oh, hallelujah. Our greatest champion. Ngegama likaJesu. Oh, hallelujah. Thank you, Father, for your impartation. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father, for your touch. Thank you, Father, for your anointing. Thank you, Father, for your impartation. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Avelelwe amasiko amaFilisti. Wow, hallelujah. Hallelujah. Ziyasha idleke zikaSathane. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Oh, hallelujah. The pillars of hell ziyanyakaziswa ngegama likaJesu. Oh, hallelujah. Siyabonga ugcobo lakho. Thank you, Jesus. An anointing. Wow, hallelujah. Is resting upon each and everyone. Wow, hallelujah. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Move, Holy Spirit. Move as you like. And like as you move. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Sibonga amandla. Sibonga umlilo. Sibonga ugcobo lakho. Ngegama likaJesu. Oh, hallelujah. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga impartation. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. May you arise, oh Lord. Arise, arise. Let your enemies be scattered. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Thank you, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Father, for your grace in this place. In the name of Jesus. Siyabonga, Heavenly Father, ukuthi akekho noyedwa. Nkosi yami. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Akekho noyedwa ophuma kule ndawo engembethe ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Thank you, Heavenly Father. What a day, what a moment. Siyabonga, Baba. May your name, Father, be glorified, be lifted up in Jesus' mighty name. We bless your name, we bless your name. Hallelujah, hallelujah. We bless your name, we bless your name, we bless your name. We magnify your name. Hallelujah. We bless your name. We bless your name. We bless your name. We bless your name. There's none like you. There's none like you, Lord. We are receiving from the very throne room. Hallelujah. Your hand, Lord, is upon our lives right now. We're raising, hallelujah, Elijahs and Jehus of the last days. In the name of Jesus Christ of Nazareth, your spirit is coming like fire, a thunderbolt of fire. Egameni likaJesu Christ waseNazaretha. Your church, Lord, is unstoppable. It is built upon the rock of ages, and the gates of hell cannot prevail against it. Hallelujah. It's an eternal. Hallelujah. Yes, church. Egameni likaJesu Christu, with the anointing of the Holy Spirit upon our lives right now. In the name of Jesus, the glory of the latter house is greater than the glory of the former one. In the name of Jesus, the church is moving far away from Ichabod status, hallelujah, to Emmanuel status. The presence, Lord, the Lord is with us, hallelujah. The presence of the Lord is in our midst. In the name of Jesus Christ of Nazareth, your glory is covering us, Lord. You said, Lord, hallelujah, by the prophet Isaiah, hallelujah, arise and shine, for the light has come and the glory of God has risen upon you. Lift up your eyes, see the nations are coming to your light, and the kings and the rulers are coming to your glory. The glory that you have given me, Father, have I given them. Hallelujah, so that they may be one, so that they may glorify your name, so that they may do things, hallelujah, in my name. So that they do things in my name. We are the body of Christ. We're the branches of the vine. In the name of Jesus, hallelujah. We're the sheep of his altar. In the name of Jesus, we bless your name, Lord. We bless your name. Can we celebrate, Bazalwane? Our lives will never be the same. You are being ushered into the season I've been talking about. We are entering into the season of the miraculous. We are entering into a season of the miraculous. We are entering into a season of the miraculous. We're entering into a new season. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Egameni kaJesu, we praise be your name. In the name of Jesus Christ. I want us to note this, Bazalwane. Listen very careful. Listen very, very careful. What the Spirit of the Lord was saying, especially in mass cases as it happened. It was a recap. Usually ngiye nginitshele ukuthi isikhathi sika one man show is over. Eh? Into eningi uMoya Ongcwele ayikhuluma la ukuthi the glory of the latter house shall be greater. Yeah, into eningi nje ikhulunywe la. But now indaba iqiniswa ofakazi ababili noma abathathu. Now God has brought a messenger here. Glory to Jesus. And just days ago, or last week, he started last week, that God is ushering the church into a new season. Sayibiza ngegama sathi it is the season of the miraculous. Ingena nje lemvuselelo speaks emphasize indaba ye-faith. We started reading the very same book efundwe la. 2 Peter chapter 3 from verse 12, 13, 14. Lezi zinto noma nizazi ngohlala nginikhumbuza zona. Obani kade bekhona abayaziyo lento. This is the verse efundwe la right from the beginning. Kuyenzeka nimjwayele umuntu. Kuyenzeka nimjwayele umuntu azazwa azwakale ngaphandle. Azazwakele ngaphandle. Njengoba senijwayele. That is a very dangerous spirit. No Israel wahamba wamjwayela uNkulunkulu endleleni. Abasamthatha serious. We are approaching the day of the coming of the Lord. Now he's coming for the church without spot and wrinkle. A very glorious church. Ibandla elikhazimulayo. Before siyokhazimuliswa ezulwini, kufuneka wehle inkazimulo ize kithi. Sihlangabeza inkazimulo ngenkazimulo. Sihlangabeza inkazimulo sisenkazimulweni. Abantu abalambela into zikaNkulunkulu, abafuna uNkulunkulu, abathi I want God of the day. Oh, kuyezwakala bazalwane? Babe wayengafuni uNkulunkulu bathola imana akade beyibekile. Mabethi bayibeka bayibekela usuku olulandelayo babevuka isibolile. Yayingaboli kuphela mayigcinwe ngolwesihlanu yagcinelwa uSaturday iSabatha. Babevuka ifresh ngoba kwakusuku lokuphumula. Kodwa kwezinye insuku kwafuneke bayidle imana yosuku bayiqede ngoba bazothola enye kusasa. Ibandla eliprogressayo lithola imana yosuku day by day. uNkulunkulu usiveza ngalendlela asiveze ngalendlela. Ama revelation kaNkulunkulu are progressive. Kuyazwakala bazalwane? Ngoba masingakwenzi lokho soba a traditional church. Sibe stagnant. Sibe stagnant, singaprogress, sijwayele, sesijwayelane. Sithathane noma kanjani, ukhulume noma kanjani umzalwane. Kodwa ibandla elihamba nomlilo, elihamba ne-prophetic wave. Hallelujah. Lelo bandla lihlala li-fresh, li-refreshed. Lihlala li-connected ne-syllabus yezulu. Le nto ebeyikhulunywa la ukuthi there is a truth for the generation. Kusho ukuthi you miss out that truth, you have missed i-syllabus yaleyo generation. You have missed, ufika kanye ngenyanga enkonzweni, you have missed i-syllabus. Awuzukwazi ukuthi kuyiwaphi. Malibonge igama lenkosi. Now it is the time. And ibandla laNkulunkulu is unstoppable. And icebo likaNkulunkulu ngebandla it's unstoppable. Ngoba usuka nalo emaphakadeni. Engakadali ngisho izulu nomhlaba. Usuka nalo lapho ibandla. Glory to Jesus. Into eningi ezadalwa zadalwa ukuthi ekugcineni kuphume ibandla. Kwadalwa uAdam, kuAdam kwaphuma angibriefe nje, kwaphuma uNoah, okwaphuma kuye uShem, kuShem kwaphuma uJuda, uJuda, enzalweni kaJuda kwaphuma uJesu, kuJesu kwaphuma ibandla. Manje ebandleni ke sekuphelele, sekufike ekugcineni. Ya, sekufike ekugcineni, sekufike ekugcineni. Indaba yethu isuka kude, indaba yethu isuka kude. Jesus. Bazalwana, ngihlale ngisho la ngithi, yabona, whatever I do sometimes, njengoba kade kwenzeka on Sunday, that mama waba i-demonstration, and ngidla ngokuthi emveni kuba uNkulunkulu esebenzile, ngithi nawe ungakwenza lokho, yabona. Akufuni kube ngathi kwenziwa yimina kuphela, ngoba I'm looking to Jesus, I'm copying Jesus. Kube ngafuni kube ngathi uyena yedwa okwazi ukwenza, yabona. Akashongo kuPetro mayithi, "Makunguwe Nkosi, isho ngize." Wathi uJesu, "No, mfana wami, umncane kulezi zinto zokuhamba emanzini." Ubeye nedesire azathi uma nikholwa yimina, imisebenzi engiyenzileyo noyenza, nenze nengaphezu kwale ngiyenzile. Oh, yes, bathinta ingubo yakhe, baphila abantu. Kodwa uPetro, isithunzi sakhe was enough. Into uJesu angazange ayenze, isikhathi lesemvuselelo ongakaze uyibona. Kuyazwakala, bazalwane? Are you listening to me na? Njengoba kade sikhuluma ngefaith nje, ifaith iyona ewukey yokuvula iminyango. Ngeke sireceive ngisho uMoya Ongcwele without faith, ngeke sicorresponde noMoya Ongcwele without faith, ngeke si-understand uNkulunkulu without faith, ngeke senze izwi kaNkulunkulu without faith, ngeke si-activate izinto ey'bekwe kithi ezingamandla uNkulunkulu asebenza ngawo evusa uJesu kwabafileyo without faith. Faith is the key. Niyayizwa into engishoyo? Yeah, lithi iBhayibheli, by faith we understand, it's not by head. Njengoba uNkulunkulu eza nama-revelation, it will take faith to understand what God is saying right now. Kuyezwakala, bazalwane? Lithi iBhayibheli, onendlebe makezwe lokhu uNkulunkulu uMoya Ongcwele akushoyo kuwo amabandla. uNkulunkulu ukhuluma namabandla onke, noma kade ethe eqaleni kulo ibandla lase-Efes, kodwa ekugcineni ukhuluma namabandla uma ikhuluma nebandla. I want to believe ukuthi your life will never be the same again. That's what I want to believe. And I want to tell you something. Even amaqiniso amasha are within the confines of the word, because kufuneka iqiniso elisha lifike lilisha, liyisambulo esisha, kodwa singaphambani nezwi. Ya, uSathane uze namaqiniso amasha uma uthi uyayihlola ngezwi, ngoba even iprophecy funeka ihambisana nezwi. Lithi iBhayibheli, makukhona uprofetha ebandleni, abahleli phansi mabayihlole lento ukuthi ikhona yini ezwini likaNkulunkulu. Singathi amen kanti iyaphambana nezwi. Every utterance esiyikhulumayo must be according to the oracles, according to the rhema word, the written word of God. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu, a written word, ino amen ekugcineni. In the book of Revelation, the last chapter and the last verse, kuno amen okhiyayo ukuthi ungabusaba nayo i-revelation ephambana nezwi, unga-edi, unganciphisi, ngoba siyazi noSathane masekufika the spiritual, the prophetic season, uza nabaprofethi bakhe, siwavula amehlo, sibe ne-spirit of discernment, sikwazi ukucheck-a ukuthi nje esathi nje i-voice, uthi uJesu, "My sheep, they know my voice." Akwanele ukwazi izwi likaJesu, you must not, you must even know his voice. Phezu kwezwi selikhulumile izwi, yes, he's quoting scriptures, whose voice is speaking? Awu, nikhona, abazalwane? Because even the devil can quote scriptures. Funeka sizwe isource ukuthi no, izandla ezika-Esau, kodwa ivoice. ekaJakobe. Glory to Jesus. Hallelujah. What a season. Lento is going to take izinto even empilweni upside down. Induku kaMosi kwathiwa kwayibamba emsileni ukuze le nduku ibe upside down. Ingemi ngendlela ekade ngayo isaphethe uMoses. Ibheke phansi manje. Glory to Jesus ngoba sekuyinduku kaJehova. Now izinto zizophenduka, amadimoni azoxakeka ngoba kuzoshintsha izinto. Lithi iBhayibheli sebefikile nala who has turned the world upside down. Vuma inkosi yamakhosi ngonyama emndeni kaJuda ingene ekhaya lakho iphendula izinto zibe upside down. I can't wait for the miraculous. I can't wait for the demonstration of the Spirit and power. If we claim to be the preachers of the gospel of the kingdom, it must be accompanied by fire and by power. Nikhona bazalwane? Sishumayela ivangeli elihambisana nomlilo. uNkulunkulu ophendula ngomlilo. Mawuthandaza umthandazo wakho ushintshe. Oh my God, mawuthandaza kuhlephuke ihlalo sika Satan. Kushe amakhubalo amadimoni. Hallelujah. Imfene ethungelwe kwakho zilahlekelwe iaddress ngenxa yenkazimulo kaNkulunkulu. Let's put our hands together and give him praise. Let's make a joyful noise unto the Lord and say, Father, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Blessed be your name. We thank you, Lord. We thank you, Father. We thank you, we thank you. We bless your name. Hallelujah. Yes, Lord, what a season. Hallelujah. What a season. It is well received. We have been waiting for. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Glory to Jesus. Sicela uMC eze ngaphambili. Obani abathi my coming here is not the same as my going. Niphamisela ukuthini? Uzozwa namhlanje mawuthandaza ebusuku. Kuzobukwenganywa amandla kaMoya Ingcwele. Akunika iutterance. Woo!